Nginibingelela ngiphinde namukele ezindabeni zoduma 71.4 ngethulela ke izindaba mayelana nowayengumongameli ebekulindeleke ukuba ke egweje ke izinyanga ezingu-15 uJacob ke lehlekisa ZUMA. Kodwa njengamanje ngithi nginethuleleke udaba mayelana naye ke exoxela noma ethula inkulumo ethulela ke isizwe. Kodwa ke ake ngiqale kanje. Ukuthi ngeke ngivumele umuntu ukuba thathe umphefumulo kaZulu. Ngexwayisa umnumzane uRamaphosa ukuthi njengeqembu elibusayo bangalenzi iphutha lokwemuka uZulu umhlaba. Ya nganza kwethuke njengamanje ke nginethulela ke yona ke inkulumo kaMsholozi mayelana nodaba lokuthi ke akasayi ke ukuyobhekana nesigwebo sakhe einsukwini ke ebekade zimenyezelwe. Kodwa ke ningangilinda kanje bese sengibuya ke nazo ke ezakhe uMsholozi. Nokuthi kungabi khona ubulungisa. Kimina ningenza ukuthi ngijabule ngithi kusho ukuthi uma nisekhona lelizwe akekho umuntu ongalithatha lidukisa. Nongasebenzisa umthetho ukulwa izimpi zepolitiki. Amen. Ninginike ithemba elikhulu. Ngaze ngasho ukuthi hayi leli phupho lami ukuthi ngohlanganisa ikhulu leminyaka liyiqiniso. Ngifuna ukunibonga kakhulu ukuthi uthema ukuphuma isigwebo. Engethemba ukuthi mhlawumbe nani nisibuka njengami. UDUMA 71.4 FM olwakho nawe. Akekho njengawe. Here's the life of the freedom fighter. Sibeka ngaphambi kwakho. Here are the life of your people. We put it in front of you. Re ba beya ka pele ho wena ntate. E ba le sedi le khanya. Obusolaele sithi tahubao bona izola go wethu modimo wa rona re rapella ntate a lokileng protection hodima ntata rona our president geze ihlekisa Jacob Zuma modimo wa rona mo boloke ntate o mo sireletse o mo babale dinthong tsohle. Kalibito la Jesu Christo Nazareta. Let the church of God say amen. UDUMA 71.4 Kahle comrade kahle hlonipha baba manje uhlelo lwakhe lolu mase kufanele sicule soyicula sazohlala kodwa sheshe sami besifisa sizocela ukuthi ngisho ukuthi kunondaba ezitha ngabe senze uma singaqhubeka nohlelo singacelanga sikhuleke bondaba ezitha bakhona abeze namabutho Msholozi omkhulu ndaba ezitha ukhona uMsholozi
inkosi yangakithi le empendle ikhona nayo ube khona kwa uZuma inkosi yethu ngapha bengicela nje ndaba ezitha ubingelele Amanda siyabonga ukhona undaba ezitha osuka ngale eEastern Cape sihlale sina eMaritzburg mangabe kukhona lezi zinto ezenzeke eMaritzburg kona angisho ukuthi njengoba la sazobuyela eMaritzburg akabi lelo hlelo saphindele eMaritzburg ngicela ukuthi indaba ezitha ubingelele Amanda viva President Zuma viva Malala viva thank you sinabo kabefundisi njengoba sengishilo akade bezile kulezo nsuku bezobingelela ubaba belidwa ubaba umhlakane from eThekwini amakhosi awumadoda kodwa bezitha ngicela inkosi yakwaNqamalala ikizivivise ngiyabona ifaka iskipa engisithandayo ndaba ezitha Namsentweni Viva absoluut viva ngiyabona Amanda owethu umsholozo wethu sofa la khona umsholozo sofa khona siyabonga sizwile ukuthi izolo bekukhona ubaba umgilija uphethwe yizinyo ngiyathanda ukuthi simxolisele ngizwile ukuthi abanye ke bethi angazi abakade benibuza ukuthi ibona nokufike bamtshele umkhuzi wamabutho amabutho ngabakhona ke ubaba umgilija uphethwe yizinyo ngicela ukuthi ukhona uComrade Carl awubiza amandla Viva ANC viva Viva Msholozi viva Viva Mkhonto weSizwe viva I'm not saying anything more except to say thank you to the comrades of MKMBA who's been here for months protecting Baba. Thank you, comrades. MKMBA will stand with Msholozi right to the end. We say no one can let Msholozi go to jail. Never. Thank Welcome home to all the comrades here and the comrades at home. Siyabasaba na. Siyabasaba na. Siyabasaba na. Siyabafuna. Ngizocela sithethele ubaba uThoni Yengeni Viva Comrade President Zuma, viva! Phambili kwanqamalala phambili! Wenzeni? uZuma! Wenzeni? uZuma! Wenzeni?
amandla awethu mawethu lapha namhlanje zosekela umongameli uComrade Jacob Gedlehlekisa Zuma kwingxaki nentsumbuzi ahamba kuzo unxamalala sokuze sumyekele ahambe yedwa sawusokolo soloko sihamba naye kude kuyovalwa xa sikhona sinjenje unxamalana ufumana amandla siyanibulela mawethu ngokubana nibe khona apha niba ngaka nizowusekela uComrade Jacob Zuma intshaba zakhe xa zinibona lingaka ziyancangazela kubetha ingwatyu nebhlukwe sithi qina nqamalala qina qina nqamalala qina qina nqamalala qina andla awethu akamshayi ingoma la sisalungisana lodaba kukhona imbumba yosomabhizinisi eSouth Africa ngicela nisho kanye Mrs. Slogan amandla okwethu kunye uma singakayitholi i-economic freedom asikeze ukuyeka impi amandla akakafiki uyeza okay ngizothatha leli thuba sithethele ubaba uMhlolozi ukuthi asho lokho ngakusho yazi ukuthi nalezi zinto o-subjudice care sokubona endleleni nanezulu selihloma nakubuza komhlazana simgcoba ePitoli kuhlaka lathi kulo amandla siyabonga sanibonani linjani bakwethu niyaphila mina ngibona ngumntamana ngibonge pathohlelo ngibonge emakhosini akhona akithi akhona la ngibonge nabahola bakhona ngibonge induna zezinsizwa ngibonge nebutho ngibonge wonke nje umuntu okhona la lokhu kunginikeza impilo entsha ngaphakathi kimi ngoba ngesinye isikhathi uma ubhekene nezinkinga ungeza ukuthi abantu